Manginibingelele nginamukele kwi-Africa Up Media. Mawukuthi uyaqala ukungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uzuphuthelwe. Akasekho emhlabeni obeyiphini lika Nqonqoshe ofisini lika Mengameli wakuleli Usolwazi Hlengiwe Mkhize. Izindaba zokushona kukaSolwazi uMkhize zizwakale ngoLwesine ekuseni kanti imbangela ibingakacaci. Ihhovisi lika Mengameli libe selithi lisazokhipha isitatimende ngalolu daba. Usolwazi Mkhize ubeyiphini lika Nqonqoshe ehhovisini lika Mengameli, emnyangweni obhekelele izidingo zabesifazane, abantu abasha kanye nabaphila nokukhubazeka. Kube sekuvela ukuthi ubelashwa esibhedlela esingadalulwanga ngaphambi kokuthi ashone. Bafethu ngiyayivala ivideo namhlanje. Mawukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Nisale kahle.